Bafu. Uthi ibottle la kaMamkhize lenzani? Hawu mfethu uphuthi lo lana mfethu ungihambe nje ubusuku bonke ngabiyama angazi kwenzakalani. That's why mina ngithi siye lenki. So la khona ipiti khona. Hayi kodwa ushuthi namagodo akhona nje hawu. No, you can't. We some liquid ngiyangitshela. Abaringi. Wait, let me talk to someone. You are lost. Angizwani nesilungu mina And I'm ngiyathuleka. not sure about this place. Let me give someone quickly. Ashe bro. Yebo bafu. Fa nikhupela lifeni someone direction man. Ukinya kahle morileni ubya. Tisibona. Who touch hayi Mkhize. Hayi wena uzovela umnika ama direction ngoba wena uyasazi Hawu kodwa bafu. uyasazi isilungu. Hawu kodwa. Please tell him to come. Ngoba nje ngiyanibona nje umhlophe na umhlophe mhlambe nje uzowazi nje udirect. Mina. Oh Mkhize uyanjikela Mkhize. Uyanjikela. Bafu ungqondo nje Mkhize. Angisho uyazazi ukhulumani iSpedi? English. Uyifunda esikolweni mfuthu thatha ungichazele director lo muntu mfuthu udlala nganje ubusho nje Colgate mina biza amagama phezulu Colgate how Mkhize hawu bafu awumningi awudirect mfethu bafu director ama little phone yami uyamona finish my airtime yazini uthini lo muntu uthini mina sokuzwi phela ukhuluma uthini wena athi fakuthina abafana basegoli yazi bafana ukuse bayadelela mina ngizomshaya lo mfana lo ngizomshaya uthini iphuthu hayi iphuthu le yayi yadeleleka wemfowethu